Sanibonani nonke. Namusha ngizobe ngikhuluma nawe mayelana nokwaliwa ukudla. Ngakho kuyini ukwaliwa ukudla? Kuyisimo lapho amasosha omzimba aphendula ngendlela engajwayelekile ekudleni okudliwa umuntu. Ngakho uma umuntu edla okuthile, umzimba uyakubona njengento engcolile ezodala isifo. Ngakho-ke umzimba uzama ukuyihlasela futhi ayikhiphe emzimbeni. Ngakho-ke lokhu ukuvukala noma izithwali zokuvukala ezikhishwa amasosha omzimba kuzodala izimpawu eziholela ekungezwani komzimba nokudla. Ngakho uma izimpawu zikhanya, isiguli singaba nobuhlungu besisu, ukukhunjelwa, isiyezi, izibazi, ukuluma, izilonda emzimbeni wonke. Kodwa uma kuholela ekuphenduleni okukhulu kubizwa ngokuthi i-anaphylaxis, futhi iziguli zingafika ne-bronchospasm. Lokho kusho ubunzima bokuphefumula, ukwehla kwe-oxygen saturation, ukwanda kwesilinganiso senhliziyo, ukwehla kwengcindezi yegazi, ukuvuvukala kwezindebe, ukuvuvukala kolimi, ukuvaleka komphimbo noma ukulahlekelwa ukwazi. Ngakho uma isiguli sifika ephutheni sinanoma yiziphi zalezi zimpawu, thina odokotela siyayibona ngokomtholampilo bese sifaka into ebizwa ngokuthi umjovo we-epinephrine noma ama-antihistamines noma ama-steroids. Ukuhlaselwa kokuqala kuvame ukuba kukhanya ngoba isimiso somzimba sakho sokuzivikela sesivele sikhombe i-antigen ethile futhi sikhiqiza ama-antibodies ayilwa nayo. Kodwa uma uphinda udla ukudla okufanayo, umzimba usulungile namasosha omzimba futhi uwuhlasela ngokushesha okuholela ekuphenduleni okukhulu, okungaba yingozi empilweni. Indlela engcono kakhulu yokugwema ukusabela okunjalo ukugwema ukudla into ethile yokudla ngokuphelele, futhi ngale kwalokho ungafika esimweni esiphuthumayo, futhi welashwe udokotela. Kukhona ezinye izivivinyo ezingakusiza ukuthi uthole ukuthi yikuphi ukudla okudala ukungezwani komzimba. Ngokuvamile izinto zokudla ezibangela ukungezwani komzimba, ubisi, iqanda, amakhinathi noma amanye amantongomane noma ukudla kwasolwandle, izimfanzi noma isoya. Ngakho-ke sicela uqaphele futhi ubone ukuthi ingabe awuguquki kunoma yikuphi ukudla. Uma kunjalo, sicela ugweme leyo nto yokudla ngokuphelele futhi uthole ukwelashwa uma kwenzeka izimpawu ezinjalo zenzeka kuwe. Ngiyabonga.